Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Izikole ezivulwe naphezulu kwezihibe, i-IFP yenabe ngobambiswano kanti umhlaziyi ubona inselelo kolephalaphala. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Isekela ngqongqoshe omnyango wezemfundo emazingeni aphakeme kanye nokuqeqesha uNomusa Dube-Ncube ugqugquzela abafundi baseSivananda Technical High School ngokuthi ke bawabheka amathuba okwenza amakhono kwizikhungo ezifanele ukuze bezongena ke emkhakheni efanele. uDube-Ncube ubeqhuba uhlelo lokuhlola ukuvulwa kwezikole namuhla. iSivananda Technical High School singezinye zezikole ezenza kahle kakhulu uma kuphuma imiphumela yamatikiletsheni ngaphansi kwesifunda iPinetown. Usekela ngqongqoshe ehambele kulesi sikole uthi ke bajabulisa ukubona ukuthi bakulungele ngosuku lokuqala ukuthi ngafundwa. Sijabule kakhulu uma kuvula ikole namhlanje ukuthi iSivananda iready ukuthi iqale ngosuku lokuqala ukufunda nokufundisa. Abantwana sibabonile ekseni bengene emaklasini njengamanje siqeda ukukhuluma nabo ngoba laba baka grade 12 laba abazoqhubeka ngonyaka ozayo beze kuthina si higher education. So sibone kubalekile ukuthi uqala nje unyaka baza abantwana ukuthi njengoba beza kuqeda ukufunda yini elindeleke kubona nanokuthi amapha amathuba akhona mabafuna ukuqhubeka nemfundo yabo. uDube-Ncube ubesayela labafundi ukuthi bengene nasezikhungweni zamakolishi ukwenza amakhono ukuze umuntu ezothi mayiqeda kube khona umsebenzi abamatasa ngawo. Sikulindele njengamanje ukuthi samukela abantwana bonke abaza kwi-higher education and training. Ama-TVET colleges wethu are ready. Ama-universities ethu are ready. Sinanama training education lawo kubizwa ngama-SETAs. Esifuna ukugcizelela ngakho ukuthi abantwana mhlawumbe angaphasanga umatric wakhe kahle, mhlawumbe ufuna ukuphinda umatric angakwazi ukuthi abefunda kodwa abeqhubeka eza kuma-SETAs. Ama-SETA ahlukahlukene anika amakhono ahlukahlukene futhi uyakwazi nokuthola isitifiketi sakho uma ngabe ulapha yakuma-SETA. Kodwa okunye okubalekile sibatshela khona abantwana ukubaluleka kokuya kuma-TVET colleges. Aweve ebalekile ama-TVET colleges ezimpilweni zethu lapha eNingizimu Afrika kakhulukazi ngoba ama-TVET college lapha abantwana bethu befunda khona amakhono. Ngabe bafunda ukupheka, ngabe bafunda ukuwelda, ngabe bafunda ukukhanda ama-fridge, amafoni nayo yonke into. At least uyakwazi ukuthi uphuma ne-skills, o-plumbing, o-carpentry, yonke leyo nto esinayo lapha kuma-TVET college. Ubesenxusa abafundi ukuthi ukusukela namhlanje kuze kufike ukuphela konyaka abazimisele. Umyalezo wami kubantwana bethu ukuthi sibafisela unyaka omuhle ophephile nokusebenza kanzima. Fanele bazi ukuthi kulonyaka uqala ngo-day 1 ukusebenza, awuqali mase kuthiwa akwenziwe ama-test esikoleni noma sekuthiwa makwenziwe izivivinyo, kodwa uqala ngo-day 1. Kodwa okunye okubalekile ukuhlonipha kubantwana bethu ngoba uma uhlonipha uzihlonipha nawe uzokwazi ukuthi uzonge, uzokwazi ukuthi uzigcine uphephile, ukwazi ukuqhubekela ngempilo. Ukuba khona kwalolu hlelo lwanamhlanje bebehambisana nezinhlaka ezahlukene okubala no-NYDA. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngikwaMashu eThekwini. Beyiphume ngobuningi bayo imboni ezokuthutha kuphiko oluthutha abafundi ihovimbizi imoto ihlola ukulandelwa komthetho. Laba bathi kunemiqathango ekhona kufanele ilandelwe njengokufaka ke izitika ezikhombisa ukuthi imoto ithwala abafundi futhi isuka kuyiphi indawo. Kwisivimba mgwaqo esenziwe namuhla eMgungundlovu kutholwe izimoto eziphule umthetho zasezibhekana nengalo yomthetho. Sikhona la emgaqweni eMgungundlovu ngaphansi kwamasipala uMsuluzi okuyilapho laba abathutha abantwana besikole bezohlola khona ke izimoto ezithutha abantwana besikole njengoba namuhla kuvulwa ezikoleni. Kanti ke njengamanje sizokhulumisana ke naye usihlalo walelo phiko lapha eMgungundlovu. Asibingelele babhengu ucela nje nisichazele namhlanje ngitheni azokwenza nje la. Angiphathi ithuba lokubingelela ababukeli emakhaya. Njengamanje sizokwenza i-awareness njengoba kuvulwa iy'kole, sizo-check-a yonke i-compliance nje as a whole. Ukuphila kwemoto ukuthi zikulungelele ukulayisha, amaphephamvumo akhona yini, nama-PDP akhona yini. Overload nayo siyibheke kakhulu.
Imiqathango mawuzothi umntwana wesikole kufanele ube namaphephamvume wazi wohulumeni kunama-operating license awakhiphayo ukuthi unelungelo lokuthi umthuthe umntwana wesikole. Nabantu abadala-ke kusetshenziswa vele wona ama-operating license. Kuphinde kube uhlobo lwesithuthi lubaluleke kakhulu even aluvumelekile okwangempela. Kufunakala imoto elayisha kusukela ku-7 seat kuze kuyofika ku-32 seat. Owayethutha abafundi kepha sewayeka uyalelwe ukuba akhiphe uphawu emotweni. Lokho ngikubuza kubaba ukuthi ngizokwazi ngiphinde ngisibuyisele ngoba phela ngasithenga lesiphi. Ngeke sisabuyela ngoba usicebula ngeke sisabuyela uyophinda ujoyine kabusha la ukhona bakuneze itikha kabusha. Phinde ngikhiphe 4,000 futhi kabusha. Ayi angazi mina ngitshela nje into okuzofanele yenzeke. Abemboni bathi uma ungasasebenzi emsebenzini khipha uphawu. Kabode inokuphela nje ukuthi akasasebenzi bathi unezitika zomsebenzi kumele akhiphe izitika ke okwamanje ongasebenzi ukuze angabehlangana nohlomelo lokumshajailo kuphela abantu abasifundiswe nje ucompliance. So akuvumelekile ukuthi umuntu abe nesitika somsebenzi kodwa engasebenzi. Akuphela imoto manje isifane private car njengoba ejakasebenzi usho ukuthi ke kufuneka manje ke ukuthi ke ngoba kasebenzi azikhiphe izitika. Uyothi-ke bese esebuyela emsebenzini bese kuma ezibusela-ke aqhubeke nenganeke ngoba amaphoyisa emboni ehlokomela azombamba phela amtshaje mayinezitika ephethe iy'ngane ezimbili athe zakhe ngeke kukholakale phela ukuthi ngempela iy'ngane zakhe ngempela. Abazali bawuncomile umsebenzi walemboni. Ukuhla kuneke kubona impela ayicela ukuthi ingane zethu zizophepha impela. Ngoba la omalume manje banika zonke manje imoto zabo basinakekeli. Phela ukuthi thina sibaseke silelelwa izingane thina. Hayi ngithokozile impela ngijabule kakhulu. Isikhona la emgaqweni le ndawo isikuyona ibizwa ukuthi ikwameseni. Lapho ke isikole eziningi siqhamuka ngasemalokishini embali se-Ashdown ngaphezulu endaweni yase-Elandscope kanjalo nakoMpumuzi. Ezindabeni ze-1KZN TV ayanda ngisemgungundlovu. Iqembu IFP ibambe isithangami nabezindaba ukubhunga ngezithinta uhulumeni wokubusa ngokubambisana esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokho kuza ngemumva kwezinguquko zokuhoxa kweqembu NFP ebeyingxenye yawo. Iqembu IFP lithi likhathazekile ngezinkinga zangaphakathi eziqhubeka eqenjini le-NFP. Esithangamini nabezindaba laba-ke baveze ukuthi bazobamba izingxoxo nalo ukuthola kabanzi ngokwenzekayo kanye nendlela eyaphambili. We will engage with our GPU partners. It would be peculiar if there were no differences, because we are different political parties. The commitment must be our ability to find each other. And ours is to try and understand specifically what the NFP problem is so we can resolve it if it is at a government level. However, we must also concede to the fact that there is a reality we can't ignore of internal challenges within the NFP itself and processes, and hence we say we will have to await the outcomes of those processes so that we can engage a stable NFP. Sekungumlando ukuthi ke iNFP yamemezela ke ukuhoxa kulohulumeni wobambiswano likhala ke phakathi kokunye inkohlakalo enukaphu kanye ke nokunye iIFP ithi ke phansi amaphaphu kwizakhamizi zesifundazwe. Akukho la khona kwekwaziwa khona isivumelwano somasipala kodwa ukuthi into ukhulumile ngayo emhlanganweni akusho ukuthi kusuke kuvunyelwene ngayo. Ikhona ke lokho kwenza ukuthi uma kuphuma umhlonishwa uthi Deep Thelezi ukuba asuke eZululand azoba uMEC kwiprovince yaKwaZulu-Natal kulandwe umkhonyovu Khumalo uMP Khumalo ukuba abe umeya waseZululand. Ilezo zinto thina esimi ngazo nokuqinisekisa abantu bakwaZulu-Natal ikakhulukazi ukuthi amaphaphu phansi uhulumeni uyaqhubeka uyasebenza. Khona manjalo
kusize amaphoyisa ngesikhathi ke amalungu eqembu NFP ebambene ngezihluthu kwenye indawo lapha eThekwini lapho ke beqhubeka isithangamini bezindaba njengoba kubuka ukuthi ke bahlukene phakathi kulona leli qembu. Kuzokhomleka ukuthi umengameli walo wamemezela ke ukuthi leli qembu liyaphuma ke kuhulumeni wokubambiswano kanti ke namuhla laba ke abanye bolunye uhlaka noma ke bolunye uhlangothi baveze ukuthi ke bayaweseka uhulumeni wobambiswano. Siyazi sonke ukuthi udonga lihlangana nensini kodwa ukuze sinala abantu uqala for service delivery ikakhulukazi abantu babaZulu-Natal sithi siyingcenye kuloyo hulumeni njenge province yaKwaZulu-Natal esiyingcenye kuyona ukuthi uma kwenzeka noma ngayini yikho sincoma ukuthi ngoba nami ngiphakathi ngamanye amazwi nayi NFP iupremier phakathi nayi NFP ino-minister iwu-minister phakathi usho ukuthi uhulumeni owodwa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi mancane amathuba ukuthi iqembu leAction SA liphumelele esinyathelweni salo sokufakela inselelo isinqumo se-Independent Police Investigating Directorate i-IPID ngamafuphi sokuhlukanisa ke umbiko wophenyo malungana ke nodaba lophalaphala lokuthi ke lube imfihlo phecelezi top secret. uShamase usho lokhu njengoba ke leli qembu lifake amaphepha aphonsela inselelo lesiphakamiso. Iqembu le-Action SA lithi ke seliqalile ukulungisa amaphepha ezomthetho okuphonsela ke inselelo isinqumo se-Independent Police Investigating Directorate i-IPID ngamafuphi sokwenza ke umbiko wophenyo nokuziphatha kwamalunga ophiko lokuvikeleka kukamongameli odabeni koluphathelene nephalaphala njenge-top secrets. Lesi sinqumo silandela ke isikhalazo se-Action SA sangenyanga yedlule lapho i-IPID yashaka indiva. Leli qembu kusukela ngo-April ngonyaka wedlule 2025 yaqala ke uhlelo lokuthola umbiko ophenyeni ke olwenziwe i-IPID. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi isinyathelo se-Action SA siqhuquzelwa ukuthi ke bafuna umongameli abhekane necala lokuhlala ke nemali yakwelinye ilizwe endlini phinde futhi kuvela ukuthi ke ifika kanjani ephalaphala. Ma usuyiclassify as a top secret kusho ukuthi singathi sibheke emva kweminyaka engama-30 kusukela manje kuyobe kukuphi kukhona bani kulaba bakhona baseParliament njengamanje manje ngakho ke Action SA ithi yenkantolo ithi ifuna ukuthi IPID ideclare indaba yephalaphala as not top secret ivubeleke futhi emphakathini kube khona iaccountability ibuyiselwe eParliament ibuyiselwe futhi nasenkantolo ukuthi umongameli uRamaphosa account ngalama currency atholakala emzini wakhe ephalaphala noma ke kukhona abantu abangene abavele enkantolo kodwa kuvela abantu abantshontsha leyo mali akuveli abantu ukuthi yafika kanjani le mali kwakwenze njani. uShamase uthi ke ngase kube umqansi ukuthi Action SA iphumelele kulesi sinyathelo sayo njengoba ke baba bancane abantu abaphumelelayo uma befakeke inselelo ezinqonyweni ezithile ezisuke zifaka umengameli. Inkinga esinayo ngenkantolo ezikhona njengamanje ilezo ukuthi akekho njengamanje oba neappeal icala elifaka umongameli ophumelelayo. Hayi ngoba mhlambe kune corruption kwi justice system kodwa ngathi nje umongameli uthi unenhlanhla ngoba amacala amaningi afakwa wona ikakhulukazi MK Party awaphumeleli afakwa uEFF awaphumeleli avela avune yena kodwa hayi ngoba lapha sithi leli cala livuna yena siqo sakhe icala lephalaphala icala elifakelwe iPID icala elifakelwe ukuthi iReserve Bank yathi ayikho into yababudedengu ekhandlisheni lezimali icala elifakelwe iPublic Protector yavuna umongameli kuloko so uyabona ukuthi mhlambe esingahle sikulindele ukuthi to uphold i-decision yenzwa isinqumo esathathwa uPublic Protector nanenkantolo futhi kuyoya ngokuthi constitutional court yethu mase kufika lapho iyothatha siphi isinqumo ngoba ngalolu daba ngoba nayi IPID at the top secret mhlawumbe kufanele kubhekwe ke imithetho uthi khona yini imithetho evumela ukuthi kuphonselwe inselelo isinqumo seIPID ngabe IPID uNkulunkulu ongathintwa na. Stabeni ze 1 KZN TV ngekusamukela sonqulunga ngeseRichards Bay.
Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Sekubingelela siyakwamukela ke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko ezambaphambili namhlanje. Izikole ezivulwe naphezulu kwezihibe, iIFP yenabe ngobambiswano kanti umhlaziyi ubona inselelo kolephalaphala. Kunconywe imiphumela yamatikuletsheni yesikole impolweni secondary njengoba ke ibibhekene nezingqinamba ngesikhathi sokubhalwa izivivinyo zokuphela kwenyaka. Isigungu ke esilawula lesikole sithi benze kahle kakhulu abafundi yize ke bephazamisekile ngokuthi ke gqekezwe kushiswe nesikole. Laba ke bathi kwaphoqwa ukuhlanganiswe amakhanda nomnyango kanjalo nezinhlaka ezahlukene uqinisekisa ukuthi ke abafundi bakamatikuletsheni abaphazamiseki. Isigungu esilawula isikole impolweni secondary sithi belukhona uvalo ngemiphumela kamatikuletsheni kulandela umonakalo wehlele lesikole sokuthi siqakezwe bese siyashiswa. Simpolweni secondary school sijabule kakhulu imiphumela emihle kangaka bese sinalo ukulahla ithemba kakhulu kodwa ngenxa yothisha bethu nomphakathi nabazali neSGB nothisha omkhulu nedepartment bonke nje abasupportayo benze sibone ukuthi singakwazi ukuphumelela. Sibonga ukuthi ke ukusha kwesikole akuzange kusaffect ekutheni izingane zidrope. Kodwa sinalo ithemba lokuthi bekufanele besambe kakhulu more than 90% ukuba izingane azange zibe nalento yokuxakeka into yokusha kwesikole. uMajola uthi bafuna abafundi emabangeni aphansi benze kahle nabo. Silwa nokuthi ukuphasa kungaqali ka grade 12 ngoba kubukeka izikole eziratewa ngo grade 12 ukuthi isikole siyafundisa kanti empeleni isikole njenge SGB thina sifuna ukusibuka sisuka ka grade 8 ukuphasa. Enye inkinga laba bathi abakhathaza abantwana okumele ngabe bafunda ezikoleni zabantu abathatha kancane. Sinazo ke inkinga ezikoleni ezisiphakelayo kukhona ukuthi mhlambe kufika ingane obonayo ukuthi ayifanele ukuba ifunda kule sikole kodwa uthola ukuthi ifike yaze ufunda. Uma usutshela umzali ukuthi hayi le ngane ayifanele empeleni kuba ngathi wena uyagula ngoba ukhuluma into engakhulunywanga esikoleni esuka kusona. Now siyacela ukuthi ukusebenzisana kwethu nasezikoleni ezisiphakelayo zonke zibheke lento kakhulu ngoba uthola ingane ukuthi ayisafuna ukuhlala eklasini ngoba eklasini ayikho into egainayo ifuna ukuhlala eminyango futhi akuyisizi ukuhlala eminyango ngoba idisturb ezinye. Kanti bathi kwenziwa imizamo yokuthi abafundi bamatikletsheni bangaphazamiseki kwizivivinyo. Kwakufanele sibheke ukuthi umatric awuthinteke ekutheni ubhale ungaphazamiseki ungasuki endaweni obhala kuzona nakuba lama class emakhulu iwona esaswenza amasente uma sekusha wona vele kuzodisturbeka kodwa sabheka amanye ama class amakhulu ukuthi lezi laba o grade 8 grade to grade 11 sizobafunela enye indawo. Ingakho ke kwadinga ukuthi sihlele into yokubhala ukuthi u grade 12 ube sorted qala ukwazi ukubhala ungadisturbekile bese kuthi ke la amanye ama class sicele idepartment yasilekelela ku David Mkhize ukusicelela isikole esiseduze. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisempolweni eMshwathi. Umasipala waseMandeni uthi uzoxhasa ngemfundaze abafundi abenze kahle kumatikuletsheni kanyaka u2025 ukuze beqhubeke nezifundo zabo. Umeya walomkhandlu uThawani Mdlalose uhambele izikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni kulo masipala uthi ke bazobhekelelwa abafundi abaqhamuke emndenini eswele. Umeya kamasipala waseMandeni uhambeleke izikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ka2025 okubala phakathi isikole iNgoba Coast High School eMacambini okuyisikole esithole 100% kwimphumela yaso kamatikuletsheni. Umdlalo osuthi inhloso yokuhambela kwakhe kulezi zikole bekuhlola izinga njalo lokufunda nokufundisa ukubheka ukuthi ngakube kuhamba ngendlela yini njengoba kube sivulwa kwizikole ke namuhla. Sihambele izikole zonke zaseMandeni sibheka kahle ukuqala ukuvulwa kwezikole ukuthi zivula kahle ukufunda nokufundisa kuyaqala kahle. Okunye
okunye okubalekile ukuhalelisela izikole ezenze kahle kakhulu ikakhulukazi izikole ezenze i-top 10 around eMandeni municipality ngokuhlukana ke kwamasekethe akhona. Umasipala waseMandeni ngaphansi kwesifunda iLembe esiphume kwisihlanu kwimphumela kamatikuletsheni esifundazweni KwaZulu-Natal. Umdlalo osuthi umkhandlu uzibophezele ngokuthi uzoxhasa ke ngemfundaze abafundi abenze kahle kwimphumela yabo kamatikuletsheni ukuze beqhubezele phambili izifundo zabo. Sivulile eMandeni ama-office ethu, amafomu ayatholakala ema-ofisini kamasipala kanjalo nakumakhansela kuyo yonke imindeni le engathathi intweni abantwana bakhona baphase kahle abadinga ukuthi sibalekelele bayokwazi ukuthi ukuregister sinamabhasari ke labo ukuthi bakwazi ukuregister beyofunda khona ba register ezingeni eliphezulu ezemfundo ukuthi basibanika nyomasipala mahala ukuthi bahambe bobhalisa. Isikole iNgoba Bukhosi High School silinyusile ke izinga lemphumela yaso njengoba ngonyaka wedlule sakwesiqopheke u95.3%. Uthisha nhloko lesi sikole uthi imphumela yabo ivuna ukusebenza kwabo ngokusikhandla. Lapha esikoleni ke indlela esivamise ukwenza ngayo ukuthi kakhulu sigxila kulezo ngane sibona sengathi ziyasilela ngemuva. Izona ngane sizenzela ama extra classes ukuthi mhlasimbe nama breakazo sithi ukwaphungula kancane ukuze zikwazi ukuthi zithole isikhathi esanele sokusebenza. Konke lokho kwenzeke ngoba makhosi kudalwa ubumbano lwama team amathathu. Lama team amathathu yini na? Abazali kuzoba abantwana kuzoba othisha uma kubambisene lemkhakhalena emithathu noma kanjani imphumela emihle iyavela. Uholo womphakathi uthi kuzokwenza isiqinisekiso ukuthi ke zonke izikole zenza kahle kwimphumela yazo kamatikuletsheni kulonyaka kule ndawo. Ayikho into esihambisa phambili njengokuthi izingane zifunde. Uma sizokwazi kuba nesizwe sifundile ila isiyokwazi ukuthi indawo yakithi kwazi ukuthuthuke iye phambili. Ilokho ke ngithi nje umuntu uyabonga kakhulu kothisha sengathi bengaqhubekela phambili nalomsebenzi. Umfundi waseMathuba Sizwe High School ophumele indawo yesishiyagalombili kwimphumela kamatikuletsheni esifundazweni waphindwa amela ke isifundazwe kwimphumela kazwelonke uSenamele Thabethe uthi uzokwenza izifundo zeBCom Accounting e-University of Johannesburg. Imphumela matric got me very excited because finally my hard work paid, my sleepless nights, attending extra classes, What I want to do is I want to pursue my CA journey by starting doing BCom in accounting. Ezindaweni ze1 KZN TV kuba inkosenhle Mthembu emacambini eMandeni. Idolobha iTheku kanjalo neRichards Bay ngamanye wamadolobha ahamba phambili ngokuheha izivakashi ngesikhathi samaholidi okuphela konyaka nokusiza kakhulu ukuthuthukisa umnotho kosomabhizinisi abasakhula. Ithimba labezindaba likhulume nabanye abosomabhizinisi abasafufusa ukuzwa ke ukuphawula kwabo. Njengoba sisuka kumaholidi okuphela konyaka abantu abaningi bayaye bathutheleke emadolobheni afana neTheku neRichards Bay nokusiza kakhulu ukuthuthukisa umnotho wawo. Abanye babadayisi baseBhishi bayachaza ngokuthi ngakubube bakwazile yini ukwenza inzuzo ngalesikhathi samaholidi njengoba abantu bebethutheleka eMabhishi. Sitholanga kahle imali ngoba abantu abaningi abasangeni nabelungu futhi abekho. Sesiyahlala nje emakethe sidayise kungekho lutho singathola lutho kutheni. Siyasibonga nje ukuthi uma ngabe sesithole lokho nje okuncane okungasho lutho bekusho ukuthi bese siyaneliswa yikho ngoba vele siyabona ukuthi izinga lomnotho liya ngokwehla kule market selehle kakhulu izinga lomnotho kule market ngenxa yesimo sokuthi abelungu abekho nabantu abaningi abasangeni okubanga ukuthi bangangeni kakhulu abantu sebahlukana phakathi ebanye baye babe ngale emaphuli ngenxa ukuthi abanye bayithandela uphuzo. Njengoba singomama singabantu abathwele amakhaya manje kodwa bekukahle sonke lesisikhathi bekwenzeke senza kwenzeke kuyimanje asisakwazi ukwenza izinto zenzeke ngesizathu sokwehla kwesimo somnotho. Omunye wosomabhizinisi okhanda isiqandisi we-3A Quadrooms uthi isikhathi samaholidi siba matasa kakhulu kubo njengoba abantu abaningi basuke befuna izinto ezibandayo. Iqandisi noma ngabe kuthiwa yini ofuna ukuyifaka phakathi imizimba ukudla ama-ayisi njalo njalo singapheleli lapho senze nama-aircon. Ngibonge kakhulu umphakathi wakithi KZN ne-South Africa yonke nje empeleni ngoba sesithuthukile saphumelana ngaphandle kweprovince.
kulo December cha sibe busy impela nje kuma hiring kuma manufacturing kuko konke asikhali ngandawo umsebenzi wandile mningi kakhulu lenza kahle kakhulu ke festive season ke kuko konke abama restaurant basuke be busy nathi se busy abadayisayo uma ice siba busy nabo babe busy iTedia Moses Mapita nabo basuke bexayekile nathi siba busy nabo abangcwabi nabo ngokunjalo siba busy song so ayikho isizini edlula le season le mangabe swelithwe sihlobo le nkampani ikhanda iziqandisi ezingomahamba nendlwane kanye nezindlu sangasese kanti sikwaze ukuqasha abantu abangaphezulu kwe10 ngenxa yokwanda komsebenzi iKZN isuke igcwele bonke abahambeli iSouth Africa yonke and beyond bezojabula la eThekwini bezolwandle bezehlobeni bezendaweni zokujabula ama festival wonke adekhona so ibusiness lenza kahle nathi suke sincike kulona ngoba phela uma ngabe sinabahambeli noma amavakashi bethu eKZN ibona basichasayo nathi bese siyachasela so festive season it's always good for us abadayisi basemabhishi banxusa ukuba bathole usizo ukuze bakwazi ukuthuthukisa amabhizinisi abo njengoba ukuphela kwamaholidi kusho nokuphela kungena kwenkece kubo izindabeni zwaNKZN TV bikuthabani maphumulo Richards Bay Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu inkosi yezemidlalo kanjalo nesimo sezulu iyalandela Ake sikubingelele siphinde sikwamukele emokuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifulo sangazo namhlanje Izikole ezivulwe naphezulu kwezihibe iIFP yenabe ngobambiswano kanti umhlazi ubona inselelo kolephalaphala kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho Irandi lakuleli R16.34 maliqhathaniswa nedola laseMelika libeke u21.97 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19.04 maliqhathaniswa neeuro laseEurope mase kuthi igolide lona lingu$4,638.43 iounce kuthi oil ongahluziwe ube u$65.47 umpongolo Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo Umdlalo omusha weOrlando Pirates uHenry de Jong uqomele leqembu laseSoweto ngenhloso yokukhuphula amathuba akhe ukuba yingxenye yendebe yomhlaba eseMexico, Canada nase-United States of America ezinyangeni ezinhlanu. Kusukela kaDe Jong oneminyaka engu-29 ubudala waqala ukubizelwa eqenjini lakhe lesizwe eNew Zealand ngo-2018. Usedlale imidlalo eyi10 washaya amagoli amabili njengoba ke ama-All White ezodlala indebe yomhlaba ngoJune unentshisekelo kenokho yokuthola indawo esikimeni sayo. uDe Jong owafika eNingizimu Afrika ezodlalela amaZulu FC ngonyaka u-2019 usayineke kwi-Orlando Pirates njengoba kuvulwe iwindi lokushintsha ngabadlali esuka ke kwi-Stellenbosch FC ebesehlale kuyona amasizini amathathu. iNew Zealand iboshelwe ke ku-Group G wendebe yomhlaba lapho ke iqhathwe khona neJiphethe iBelgium kanjalo neIran. Ake sibhekelena nasisimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mondlela zimhlophe ngeziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi sifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela